Hayi ususebenzile ke baba. Umuzo omuhle kangaka. Awufani ukhulunyiswa into encane. Mangase ubone emakhaya nje, ungafika uboneni ngoba phela mina ngakhile emakhaya kunala. Awu sebaba. Manje baba uhlala wedwa la? Mfana ngihlala nonkosikazi nondodana. Omunye ke ngaba nebhadi washona encane. Cha ke. Kwabhlungu ukukuzwa lokho kodwa ke ngizothi ingxenye yempilo. Ukahleke ngoba uyakwazi lokho. Nondodana wami lo ngihlala naye manje la. Uzoshada noma yini. Kodwa futhi mfana ngendlela ayisoka ngayo angimazi ukuthi ufuze bani. Noma ufuze komalume wakhe. Ngabe ufuze muphi kumalume wakhe? Lo mfana ufuze wena nezinqotho. Ubusoka nje ubakho baba. Sawubona ke nawe mfana? Yebo ati kunjani? Auntie. Angikuzwa kahle mfana. Uthi ngubani? Auntie bangakini banje ngami. Ayishimo no auntie abahleke boy. Hayi ngiyaxolisa. Auntie ayiboma. Ukuthi nje ngisuke ngakubuka ngazi ukuthi umdala no-auntie wami ngakho ngithe ngiyaxolisa. Auntie ma. Lalela namngqomosho. Hayi maphosa. Kahle nje ngolaka. Mfana. Nkosikazi wami umama wala ekhaya. Ufuna umhloniphe njengoma wakho. Nami umfana lo uyena umfana ozosiza la ekhaya. So angifundi ngosuku lokuqala nje nazana seniyakhohlwana. Yebo ayikesola. Maphosa ublo mfana ungibizela usipusisi. Yes dear. Uma usuyambiza. Bengakubizi ngiyafuna. Lalela ke. Sabiso ozosiza ekhaya. Manje ukuthi igcine ihlezi liyo. Okay, cool. Yona into ayisho into ngamazi cool. Hey, there you go dad. Kunjani ba? Hayi ngiyaphila. Mfethu konje mfethu bambiza ngoba yena. Usipusisi igama. Hayi mabona. Cha ngiyajabula ukwazi. Nice to meet you too. Hey, ngizathi ukuphuma kancane webafana. Ngisale nithi ukuxoxa. Usuzomkhombisa ke nendawo azobuya kuzona impahla zakhe. Wena ndoda usoqala kusasa ukusebenza. Bye, Dad. Okay, look here, dude. I want you to get used to this right on the first day that I won't do anything for you. Anything you need, just ask. But for now, juice or water. Dude, when I was watching him, mina ngithi dude, angizwa ngale into eyishoyo. Ungitholela amanzi. You know what? Forget it. Losihle. Ba. Uzolanda. Ya ndoda ukhulile manje. Ngiyacabanga ukuthi ubonile ukuthi sizama yonke imizamo ukuthi ufunde uzuqeda uthini. Ngiyakuzwa wena impela baba kodwa angiyithola ingqikithi yakho. Isifiso sami ndodakazi ukuthi ufunde ugogoda. Ngebhadi amandla asheshe aphela ungakafiki lapho. Kodwa ke namanje ndodakazi sakufisela impumelelo empilweni yakho. Ngiyakuzwa baba kodwa khulileke uNkulunkulu uzolakha icebo. Cha ke ndodakazi ngalapho uqinisile kodwa ke ngicabanga ukuthi vele isu vele selizakhile kwimali. Kunomngani wami lo uFreedom Mthembu bekade eyiprincipal. Manje usenzasa umhlala phansi. Manje mina ubaba bezocela ukuthi ngimsize ngani kuloko. uFreedom unendodana yakhe eyayeka isikole ngenxa yomlenze. Kodwa ke isi right manje. So ufuna uzoba umolwazana wakhe. Avuna mahlaya tricky kodwa baba. Umalokazana. La wena. Cha ngiyajoka.
Ikwami la, uzolalela into esho yimina. Nayo inkinga yakho baba. Maybe I over-respected you. Uma bethatha umhlala phansi pho, what's the point? Yewena. Sothwakhe sisangana. Umuntu mayithatha umhlala phansi awazi ukuthi uphunyelwa zimali. Njengoba bese ngishilo ke, anginayo ingane ngaphikisana lento engishoyo. Manje mina yini ke fanele ngenze? Umbuzo omuhle ke le ndodakazi. Ufuna malini ke? Imali yani baba? Usokhuluma ngani manje? Oh. Wena ufuna ukuya emzini ungenayo imali? Hawu baba. Aren't you requesting me to respond? Usokhuluma ngokuhlala manje. Okay. Isono sami ukuthi ngafundisa ezikoleni zabelungu. Manje uzongiqhoshana ngalesi ngesisakho. Hayi, sakucabanga baba. Buka lana ke, ufana ukwazi njengamanje nokufanele ukucabanga. Already 57 sebufakile bank. Hayi, ngiyifuni manje. Kahle ke ndodakazi. Cela hlale phansi sikhulume. Ngiyacela ndodakazi, hlala phansi. Wazi. Hlala ndodakazi. Sikhulume. Nosihle mntanami. Khululeka ukhulume nami. Ufuna malini? 60,000. Ncane 60,000. Awuzukhuphula amasokisi kancane. 200,000 futhi ngifuna kwi-account yami. Yeah, uyakhuluma ke. Uzamile kufanapha. Uhlela ndodakazi. Ngiyabonga kakhulu ke sihle ngani yami. Shuthi nje engakwenza ukuthi kusasa ngizama ukubonana noMthembu sikhuluma. Sungaqhubeka nokukwenza. Ngizokwenza njalo. Mina angehli futhi angishintshi. Leyo mali ngidinga kweyami i-account. Wewe nomdlalo wakho lesagembula la. Angikuzwa nje mina ngikunuza nje. Ngiyakutshela phela regarding what you were talking about. Hi, what's this? Bangakuboni kini. Jiwayo. Mfethu, inkinga zami ziningi zingaphezulu kwami. Kunjani? Ubaba ufuna ngishade guys. Hawu, sabongela umshado sis. Hasabongela. Wajapopo. Mengawa mhlambe indaba ezinhle kube kuthiwa mhlambe ngishada umuntu engimthandayo nomuntu engimaziyo. Manje ngishada umuntu engamthandi engamazi. Ayibo sis ushada kanjani nomuntu ongamazi? Ekhaya kuyenzeka kubaba ngoba ubaba ufuna ngishade mina kusho ukuthi ngizoshada. Hayi, okushake lokho. Uzoshada kanjani nomuntu ongamazi? Awumazi anikazi nahlangana noma kwenzakalana? Amango yamazi. Kahle kahle nje lento mase ngiyibuka kahle ngiyadayiswa nje mina ngoba ubaba ufuna imali sefanele ngishade mina ngingekho ready shade nomuntu engamthandi. Yazi nje inkinga zami ziningi kakhulu. Hawu awazi ukukhuluma nobaba wakho umtshela ukuthi ngeke uzukwazi. Anaseyini ekhaya mfethu. Manje nje ngishuthi nje ubungenase nje uzokwazi ukushada nomuntu ongamazi. Phela umshado enyito lo muntu lo usithi uzophila naye impilo yakho yonke. Manje ke Baba wakho akatshelekini. Inhlobo esidamlile. Kufanele ngisize kakhulu. Hawu awuzama ukukhuluma nomndeni wakho kumele naye. Ukwazi ukwenza kanjani? ngoba thina nje sikwazi njengazi size. Phela mawuthi babakha ngeneke kusho kona ukuthi kuzomela ucela umndeni wakho sisi. Senambe nazi nabuya. Ngizibukele omaskanda nje. Yasina man. Hey, awusho wena. Kade wenza nje kade ngingashaneliwe nje egcekeni. Ngishanelile. Kuba nje emakini makushaneliwe. Hayi ngiyaxolisa ke hayi. Wazi ukuthi ukushanela ucela. Mina ngishanelile angicentanga. Anoma amathayiza acendwa. Aceda ke ngifuna ngwacenda. Ushanelile nje uyasho kanti imoto bengithi ngisuselele kuseni. Uyasho nawe baba ekseni. Isemini manje. Kahle kahle kumele aphemele eminyango lo uyoshanela futhi. Uzokubhalele kuWhatsApp ukuthi ngishanelile.
Ngishanelile. Umthetho ophula ngathi ngubani? Maphosi engathi kufanele uhambe uyoklina wena ke egceke because mina lo mfana lo ngamqashela ukuthi azoshalela la egcekeni ngoba nina ninganandaba lokuba clean kwegceke. Manje sekuyangithusa ukuthi nina futhi senikhuluma ngokuba clean. Mthembu. Angiunderstand yasubukisa ngamphambi kwalo mfana uyamdelela ngesikhuluma kodwa namanje lo khuluma ngathi ukuthi lo mfana lo wakheso ngamqashisa ukuthi nina la ekhaya aninaso isikhathi segceke ninendodana wakho. Ngahleli ndodo. Hayi lungile baba uMthembe. Uzohamba ngiyoshanela. Ubashiye umaskandi. Maphosi. Ngicela ungisize hlukana nalo mfana. Lo mfana lo waqashwa yimina, ukhokhelwa yimina. Mina qhubekana lo kade nikwenza niyichuba izipho nindodana wakho. Mfana yinkingi. lalela ke baba. Ngathi uyakhohlwa ukuthi nami kwami la. Khale sami isicathulo. Njengoba nje useka lo mfana. Ngeke ngizwe mina ngalo mfana uzosebenza la. Nawe futhi bese uyamseka kulento ayishoyo. Ngoba kubuye ngathi usekana nalo mfana baba. We Maphoso. Usukunjani? Awu baba. Kanti udlaliswa ngedrink yini? Buya baba Mthembu. Buya Nkosi uhlala phansi. Khona sizoxoxa. Safuna ukuphumula. Uthi manje iyangicasula ngempela lento nimswela ngimfana. Baba ngiyeza ngizokulandela manje yeso Mthembu. Ngiyeza Nkosi wami. Thembi vula imini shatrack. Yeah Thembi vula imini shatrack. Indaba ungafethela usibuyele leso sicatha ngoba phela uyasibona ukuthi vuliwa ungeni ngani. Sigcwele ngesecond ngimbuze kade yothengani angitshela ukuthi ufuna ushintsha ngikhombisa ukuthi udrati sihlewa kamgapha sazizame nomjakhuri noma singene amafradi bosho lapho ushintsho uzobuya uayisachaza ukuthi leso sibindi nje uthi angingenele yabo kodwa uthi yazihlaza la kumngani nami yazi uthini bengizokuvulela kube bekuyivalentine manje akuyona ivalentine so asikho isidingo sokuthi ngivulele hawu Oh, yona Valentine le. Ngiyakufonela uyibamba ifoni. Na WhatsApp futhi uyangiblock. Buka nje kuyimanje uphuza utshwala kodwa uhlule u700 okungenza ikhaya. Shetrek, nganami. Usidi phela lokhunye le ntombazane le. Khuluma indaba zakho mfethu. Awudoda ona ntombi la mfethu. Vele iqhumise impama lento sami. Ngicela akukuwena. Abuthuyuba. Lalela ke wena into yokuqala nje ayilakhi iphede lapha so nje into ezokusiza ukuthi ngidala ungithule Sisi usakhuluma ngeplate nje Shetrek uyala sisi bositshalisa yona uzosiphakela noma sidlulele phambili awuna nto Toti Chayela mina buka lalela lana ke wethembi lento yakho ukuthi mina nawe sizoloke sibonisana sezohamba kuyiphela into ozongenzela yona ke ukuthi uzophakela mina nalomfowethu lengihamba naye njengoba eseshilo ukuthi olambele ngikwazi unjena ke Shetrek yenze njalo sisi la akukudla engizokuthola la mina ngiyena umuntu wentandane wena kukhona ukudla kini futhi wena Shetrek yazi ukuthini iyona ke lento le eyenza ukuthi ngikublock wena usuvamisa ukuhamba nalo njengoba uhamba nalona iyona into ehlezi uyinakile leyo inobutshwala lobo benzayo kuyimanje nje uphethe utshwala uyaphuza ingoba uhamba naye vele lo awuna ntombi mfethu udodi phela ushidi phela lento le abokube kuya ngami mfethu ukubona izinto thatha umshanelo uyishanele into engaphindi isondele eduze wakho zokulekelela umoya kube into elahlekayo udodi into echazayo ntombazane athi amaningi ungikhulumela ushidi mina hey ukhulume nayo lento yakho lalela lana ke wethembi ngiyabona ulimi lakho ngathi ligcwele inketho ushidi phela lo ngitshela wona lento le kumele ngabe utshena labantu abaleya bakuluka lapha esaloni wena mfethu wena cellphone kuleke uzokutholela umuntu ozokuphakela asana wena sidwedwe usala la ayishiye lento la sisiwama wosho la ekhanda lakho ufuya imbungule noma ufuya ingulube sixofa udaka bokunjani nonsense
Sala uzima. Wena Shadrack ungaphindi uze la ekhaya. Ubani ozongiphakela Shadrack bese ngoba bolo dodo wakho lo mkhulumela inonsense. Sheya mfethu indaba lesitedo lesi. Ngiyaziwa mina khululeka ngizokutholela umuntu ozokuphakela. Yazi mfethu siyasho indlala. Wena vela udwa solo wangena etshwaleni nje lonke unkana notshwala. Engathi uqala ungidakela. Hayibo ngibone lo gaba Shadrack hambe sekhulile shame. Ubani kanje Shadrack? Ilo mfana ethandana noThembi bahlukana bebanga u2 Wangamikelela ngani pha? Hayibo uba umuntu onesikhathi sokubikelana nesidako empilweni yakhe. Iyasebenza nje kodwa? Yasebenza i-security emsakazweni. Yindaba namhleka pha. Hayibo nina nifuna ungitshela into eright nje ukuthandana nesecurity ayanikhuleni. Okay, uyasebenza nje zikhonkonze ehambayo. Sonanto iphuzi. Yambona nosifo senciphe kanjani? Kahle bomdlala omunye kuphele kabi nje umnganami. Ayingeke umbhekisise kahle mebuza umbona kahle. Mhlambe sisonga futhi namphela ngiyasazi. Ngeke umithi lo yana futhi ngothi ngakutshela. Hayi phela unaba nami alindele ukugxotha ebuzini abantu. Kodwa phela bengeke angamithi kule yambodla wencikisane nayo. Hayibo, ngeke sebuye. Hayike, nazipho zamantombazane? Thank you. Manje nosehlihamba kanjani izinto? Hey, kuyabheda nje njengoba ubona nje sengizehla nasemzingeni. Uyabona ngijabule. Ngitshela ukuthini? Bese nikhuluma ngamini guys. Hayi wena sihle kahle. Bengisho ngathi yabo ngiphile kahle ngathi uyasilima. Hey, ngibi ngempela bafethu. Ekhaya ubaba ufuna ukungishadisa. Wow, nakubongela wema. Good news. Kahle ke girl into yanini le? Futhi ushada nobani-ke wena? Ngiserious mfethu. Shadisa ngomuntu engamfuni ke nje kube ngakho konke. Manje ungashada kanjani nomuntu ongamazi? Nama ngizange ngize ngikhole nokukhole. Ayi nathi hahle uzobe usixoxele kahle le ndaba yakhe yazi. Inamba okusafaka ngiyopheke. Hey ube right ke emshadweni wakhe ministry omisike njalo ungakhohle. Hayo. Kahle ke girl into yanini le? Futhi ushada nobani-ke wena? Balelani la-ke madoda, unokwazi ngimvakashe semakhaya. Ngithaka kathi shwi kancane ebhulwa. Khona ezokathi ukudlulisa lento emqondweni wakhe ukuthi ube wadlwengulwa. Kodwa umuhle impela lo ndoda. Khona uzokwazi lapho ukuthi uhlele izinto zakho njengendoda. So kule mpela sonto uzobe uwedwa ngempela. Akubalulekile lokho, kubalulekile kwenzana. Ngikhuluma phela isikhathi akusisona sakini. Shadrack, Luka, nawe namfana. Yini efanele ngitholele lo muntu wakhe ngindodakazi yami. Nokwazi. Hey, Major. Wena wazi abantu abaningi. Mina ngeke ngikwazi ukulophaka impilo yami ngempela. Yini ungavele usebenzise labangani bakho bakogoli nalephini? Nabe ngivumelana nami impela. Angeke nje ngize ngikwazi ukufaka impilo yami engcupheni. Noma nje abangani bakhe labo ugoli basho ukuthi awazami. Uma John nemali eningi kabi. Yini nje ngavele zami mhlawumbe noma azama amaphoyisa abo amaphoyisa amtholelayo lo mlungu lo wadlemula. Somthatha uthi umuntu wadlemula. Ngiyanitshela nami ngiyamtshela. Ninesibindi ngoba niyasho ukuthi egoli abangani bakhe egoli abangani bakho niyabazi kodwa wona lapho abangani nikhuluma ngabo inini abantu enizokwenza lento njengoba senginitshele ngithi fanele lento nizokwazi ukuyenza lento njengokuthi izokwenziwa yithina yini pho kombe thina wena Shadrack nalomfanyana ufike naye ngamazi nokumazi odekela uzohamba nosankahle wena Luka uzohamba nawe nokapteni ngale moto leyo enkulu emva kwalokho kayikho impendulweni kwalenta cabanga ukuthi sezwana manje pho thina amajolo sobe sisitholana emva kwalokho kokuqhumula zemzini yabantu isikhathi into esingayazi uma udlovana usashona awangibuze amajolo kambe thina nje sinalo ithuba lokuthi nje sibuze nomhlawumbe lokuphendulana nje mhlawumbe lithi mhlawumbe edlingela intombazana ngoba ngenzeka ukuthi edlingela intombazana nawo umbuzo nalokho awubuze nami lezo mina ngifisa ukwazi ukuthi uma sesimtholile sibenze njani
Muhle umbuzo wakho Luka good. Uma ngabe nimthola lo nibuye naye nize naye la ekhaya. Ninaka abanye-ke nemibuzo yene ephuphile edakiwe. Seniyophendula emaphupheni ukuthi nobe niphendule obani kasazi. Futhi hambani la endlini kwami. Hambani phuma niphele manje ngikhathele ngifuna ukulala ngikhathele kwabo ngikhuluma. Hey, ngohamba wena phela ufikile. Lalela futhi mina ngifike nawe kahle yini bengizela ungilandelana ekhaya sizela kanti bengizela kahle. Wena uzosalelana wena uzosalana ngoba wena ufuna isitidi. Hambani phuma nihambe la kwabo. Wonke lento yabona Sala. Mbani phela madoda mbani. Singazi kathi ungizela uthini. Wona usaveleni wabe ngibala na. Wona mhlawumbe wena usowala ekhaya. Awuhamba ungishayisa ngomoya wena. Oh, Zulu sizwe ufuna isingisi. Go man. Qoqola ekhaya. Qoqo. Mthembu. Yena ba. Nomzana, aphila. Hayi sengizwe. Sibona. Azi freedom ufika nje ngiyacabanga. Ngicabanga umzimba engibthwalile ngikhulisa indodakazi yami. So manje angifuni yona ukuthi ithole lo mzimba lowo engibizwile mina. Into engiyifunayo ke ngobusuza wafika. Ukuthi indodakazi yami uqhubeke ukuyifundisa ukuze ifunde igogode. Okunye ke futhi manje lokho usungitshela khona. Indaba ingane yakhe ingaqali iqede isikole eqala bese kuye la yogana. Nawe ke futhi usungenze ngacabanga. La 50,000 ongakwena ngicabanga ukuthi ungibuyisele wena. Freedom Mthembu. Ngathi khona into encane oyikhohlwayo. Ukuthi wena wangisukela wathi indodakazi yami ufuna ukuthi iyogana kwakho. So uyangimangaza manje mangabe mina sengiqhamuka nama terms and conditions. Usukhuluma kanje. Usungitshela ukuthi indodakazi yami fanele iqale ngiyifundise mina. Bese yogana kwakho. Maye ngathi nami mina nawe sizwana. Mina into engisho kuwena ukuthi ngibuyisela lo 50,000 engakunikeza wona wena bese uyaqhubeka ukufundisa ingane yakho. Mina ingane yakho ngizoyithatha imisiqedile ukufunda. Ngikubona ungena nje uza nje ukuthi uzokhuluma ukuyisa nje uzongidelela nje lawa. Lalela ke. Awukho 50,000 ozothola la no 50,000 ozobuyela kuwena. Khohlwa. Lalela we Gabriel. Ngeke ungihlule ukuhamba ngizohamba. Kodwa mina imali yami lengakuwena singezwa ngemessage. Lo mfana wakho uyimisela uthi awakho umuzi. Uma ukuthi ke uyimisela ukuthi akho umuzi nomfana wakho. Akwenziwa ngendlela owenza ngayo. Ungalingeke ungisongele mina ngemali yami. Ngoba futhi kube bezwana mina nawe ngembona. Ngabe le balance enginayo manje yakho. Ngabe ngikhokha ucash. Ngihamba. Senikhona bafana. Mama Mbeki. Siyathokozela ukuthi iqhapuqhapu nje into sibizele yona. Siyaphuthuma khona la safuna ukuphuthuma khona. Asabantu abahlala bebhizi. Utheni kabe yami? Qinisile impela, funa phuthuma impela ngoba sibhizi siyasebenza. Lalela la weJondi,
Nawe Lucas, ngicela nihlukaneni ukuhamba nomajola. Lokho nizenza amaphoyisa la. Lokho nihambe nifuna umuntu owadle ngulingane kaMajola. Lalela nawe naMampinga. Okokuqala nje kumele uhloniphe umsebenzi wethu. Singamaphoyisa. Okwesibili, asizukuyeka ukusebenza nomfowethu ngoba umfowethu lesisebenzisana naye. So into ekumele uyenze wena yini? Uma ungazi ukuthi bosibizele la, izomela usidedele sihambe. Qinisile mfowethu Lucas, asizukudlala uMampinga. Akasitshela uMampinga ukuthi asenze kanjani umsebenzi wethu. Mampinga, uma ungazi ukuthi yini odinga kuthini, sicela usidedele nesikhathi sakho ufuna siyosebenza. Umsebenzi ufuna siyowenza. Masifundise umsebenzi wethu siyosebenza kanjani. Lalela la we Lucas. Cela ungasungwayeli indaba yomxaka. Futhi yazini, cela ungumlele nalesi siphofu esila ekhanda lakho. Mwanami ngicela vele sapi. Lo mama uzosichithela isikhathi. Okokuqala akazi nokuthi isipova yithini. Uthi isipova libize ekhanda uthi isiqotho siqhubile. Simoshela isikhathi futhi sivele sama ngoba yikho into esiziyo. Sengizosikhumula nje naso nesiqobo kuba nawo. Hlonipha umuzi wethu. Kuhle ngoba nisasineka. Nisaveza amazinyo. Lalelani lana-ke nginitshele webafana. Yabona la wami. Anisezukufika nginganibizanga. Senizoza la kwami ngoba nakho nibizwe yimina. Sezwana? Uyajabula wena ukushaya umthetho emzini wamadoda ongazama ukukhishela ngisho impundane leli nje. Elilodwa fo. Hayi mwanami ulungile. Asimvumela adlale ngathi uMampinga. Ayikho into esisayenza. Lalela la we Lucas. Yabona wena nalesi sihluthu sakho. Naleli hlathi leli engazi noma ligcwele inyonga yini. Aphendule umcondo wakho la kwami. Sezwana? Yabona ke wena. Angikhulumi nje mina nezinyombo. Uyezwa? Nobuso ngazi uthi amajaqaba. Ungijwayele ngabe mina. Uyezwa yini mfana? Yazini bafana. Cela ngisukumele emisena ngiphumile emzini wami. Ngazi unginyanyisa. Cela ngikuphumele. Ayikho. Mama simshiye umuzi wakhe. Shalom masilansana. Yenzani ngithithizela nje emzini wami. Ngikhola. Udliwa yini bafo? Hayi yazi ukuthi mina mfethu ukuthi umuntu udlala amantombazane. Yazi ngicasula uThembi kanjani mafethu. Ungenzele inqaba kanjani? Ubingekho nje into ecabanga bafo. Amantombazane yini ngawo la? Ngibona indlela enza ngayo mfethu hayi iqanda imphethe la mfethu. Ya ikhona. Yabo nje into engiyenzelwe le ntombazane leya. Hayi bingeke ngawali mfethu. Nawe ulokuphuza kwakho mfethu udaba too much mfethu. Yabona ke bafethu umthetho kahle. Yabona ke twaleni ila sofela khona ngithi othi sivuzele futhi. Hawu ngangihlolo wena Durban. Hawu. Awusho ke mfethu wangamsayiqedela le ndaba yentombazane. Zithini ngaphela mfethu? Wahle sibhohlo. Indaba zamantombazane nje azi. Siyabuhlaba thina la. Wena Durban awufuni ukuzwa indaba yalo mfethu. Le secret bafo. Vele usibeka mfethu. Phela izolo yangifonela le ngane. And futhi into eyishilo. Yazi. Ngeke usakhuluma. Basuhle kodwa kanje. Yazi le ngane izolo phela ngitshela ukuthi angithandi. Wena uyasangana wena. Sangazo stress yilona. Cha phela stress bese sokuthi ngoba. Awuyasheke kasisangalela mfethu. Sesi serious la ngabo mfethu. Uqinisile usibhodlo mfethu. Yazi wena shekhe requestaka. Uyasibhedela ngempela phela. Yazi wena bosokungixaka. Ukukhuluma ngisho ukuthi kukinyathele egcekeni. Ngazofuna ukuthi ibhodlele lelikhulumela kanti akuthenganga ngisho na wena. Wesibhodlo isiplakile le mambala. Bayisiplakile yadelela. Hayi awumyeke bawu-ede phela lapho shetrek. Hawu shentshweni vese mina ngiyanondla.
Yabona-ke siphohlo manje sengidawa ngavela. So cha. Awu nina nginondla impela nina ney'ngane zami. Yabona uDebheni lobabuya nabo kufanele vele sikushavele isimahla mfethu. Ya. Nazo bafana bami nganiphakela nina nganiphakela ngiyababuka nje uDebheni bepha. Oh ya. Hayi na phela ngeke ngize nginike esandleni. Isicelo phela ngithonisele ngidabisa. Uhlaba impela. Uyadelela wena shebe. Hey Debheni umyeke lo oqala uhlulwa ishibi nentombi zamhlola futhi. Mina siphohlo singiyahamba. Angikholwa ukuthi ushebe usengaphuza amathanga. Hamba vele yona ndlela enicela ngayo nje lekini. Kuqani kwazi nanokubonga. Ngiyanondla mina ngiyanondla. Hey Shedrack mfethu ukwaliwa kwakho thina sihlangana ukuthi uhluleke ushaya umjegula thina singeni la. Hey hamba siphohlo okwakha ngikukhuluma wona ngaqala ukondla ufika leThekwini uncela isithupha. Ngena. Sihle unjani? Ngeke ngicela ukukhuluma nawe kade lento eyenzeke. Asifuna ukungosela girl siyabona ukuthi ubhizi yaklina lana. Wena ungasasuphathe into lesishawa imali emnyango girl. Ngoba ngithi abekho phela abafana la ekhaya ngikunduzana sini nizofunana. Sihle ngiyazi izokujabulisa into esizoyisho kuwena. Siphela sisuka kude kabi nawe wena ungakukhohlwa lokho mngani. Hawu sihle okahle mfethu. Sikhuluma nawe cela uphume bandla. Sanibona. Yebo njani girl? Bengizongibingelela nini ukuthi ngibingelela? Nxa sesihle bebele nizoxolisa. Sihle sizoxolisa mfethu. Saphaphalaza sonke mfethu. Haya nikho ke lesithina abantu engikhuluma nabo so hambani. Hawu kahle sihle mfethu ubheki kusowengane mfethu soxolisa lana siyayisola. Sihle mfethu lento yenzayo ilungile sibadala mesibangaka silungisa izinto sakhumbula mngani wethu. Hawu sihle musosibhampela empeleni futhi sizoxolisa futhi saphaphalaza sonke ngala day. Manje kumele silungise izinto-ke njengabangani futhi sisuka kude kabi-ke na ungakukhohlwa lokho mngani. Yes Bilo mfethu ngivumelana nawe wena isabuluke manje inkungu sixolelaneni sibuyele noba mngani bethu bakudala. Kodwa phela lokho akusho sifanele sincinge kanje mhlawumbe ubona ukuthi sincinge kuba bangani futhi emasoshintsha umqondo wokusazisa. Hayibo ungakhulumi kabi phela kongesocela uxolo la ha sifuna ukulahlela nomlungu wethu. Khaladi lani awusimale phela mnganami. Awusihle siphela sasimali sakho awusimale phela ngibone wena weke. Kodwa amasoshintsha umqondo wokusazisa. Emshadweni nakho ngajala girl imini mede nyatha. Thembi asambe athi sivele isimungu sihlale nale mshado engathi ishu. Ngempela nje. Hambe ngaphinde ngibuye la ekhaya emdlwembe le. Konko. Ubalo ngomntakama. Ngena. Mntakama sengimane ngangena. Ngangakwazi nokuthi ngibuze ngisho impilo ngendlela esengizwe ngayo ukuthi uphunyelwe yimali. Nami manje ke nginenkinga ukuthi anginalutho nasendlini ngithi angizokubona ukuthi ungangizama ngani ke mhlawumbe ungangizama. Hayi yabona nje siswami timing yakho ayikho right. Ngoba ukube sengiphunyelwe imali ngaba ngihamba ngalesikoro engihamba ngaso. Laba kutshela lokho nje bayidlalela ngawo nami imali anginayo kuyabheda nje. Nami ngithi ngisazokufonela noma ngifike kuwena. Nami ungizame nje ngoba phela nawe ngiyazi ukuthi uyabhinca la ubhinca khona. Awu mfowethu usho kanje ngempela ukuthi imali ayikho nje ngempela kho mali nje othe uyitholile. Ngeke shuthi labantu banamanga ukuthi uyitholile imali. Imali uyitholile nakho ukuthi ulebolele usibusiso wena. Umlobolele ngani ngemali yeqolo nawe usuhola iqolo manje. Hayi ngeke ngizama noma ngo 35,000 engcono nami ngithi ukuyobamba ekhaya ngibambe izingane ukuthi zidle.
ngizame nje mfowethu ngempela. Ayingeke sisi lento eniyaxaka. Umuntu akasawazi usho nowini manje. Ngiyasho ukuthi imali ayinginayo. Usibu imali engizama umlobolela ngayo umfazi, imali kade sayisave. Anginayo ngempela imali. Awu mntakama, ngicela ungisize bandla. Ngicela ungisize ngempela. Noma ingo 15,000. Manje inkinga yami nginenkinga. Manje labantu bafuna ukudla umuzi wami. Angisazi manje ukuthi imali ngizoyithatha sengithi ngithembe wena mntakama ukuthi uwena ozongisiza kule ngixake engikuyona. U15,000 nje kuphela. Ongangizama ngawo ke bubuthi awutholanga imali kodwa nalokho kokungathola imali nakho ngiyakushwama ngempela. Imali engakusiza ngayo ukuthi ngibone ngikunikeze imali ukuthi ugibele ubuyele emuva. Anginayo nami imali. Ngiyabheda. Yazi wena usihle ndodakazi. Ngicabanga le ndaba kaMthembu ukuthi kufanele simbambele emncane ngakhona. Hayi angisakuzwa ke manje mina baba. Ngikhuluma ngale mali esele ngakuyena. Ngisho ukuthi angazi ukuthi singenza kanjani ukuze siyithole. Ubuyele ngakuthini. Oh, so this is all about money. Awuma kunjalo phela khululeke mina ungqondo kulo. Wena usakhuluma ngokuba ngqondo. Yazi mina sengicabanga nje ukumbamba inkunzi nje. No. Ungaqali. Mina kusasa ngizoya kwakhe ngimvashele ife ngizibuzise wena. Ngiyazi lokuthi ngamenza shintsha umqondo. Ikona kuba ngqondo kwakho lokho uthi hamba eyikhangisa. Angimzali ke umuntu ozohamba eyithengisa mina emzini yabantu. Avufuna imali kanti wasubuza imibuzo eminingi manje. Yazi into engicabanga mina. Ngicabanga ukuthi ngivele ngifonele kwemanje. Mhlambe lokho ngakujabulela. Ubona njani ndodakazi? Awumzami. Mnomzana. Kunjani? Ngiyaphila. Anginasikhathi ngishawa i-network la ngikhona. Kancane nje ngikhuluma lencane nje. Ngishawa i-network. Ngathi kuyabhetha nangu. Wena drop ucela. Now it's my turn to prove the point. Then mangabe uhluleka? Then it's all. Nosihle mntanami. Uyasho ukuthi usayingane. Imali awazi ukuthi ibaleke kanjani. Even nale angifakele yona angakayikhokhi. Sengizangayihlephula ke kancane. Angazi ukuthi ikhokha kanjani. Hayi, shothi nje la ekhaya sekho nje into ezokhulunywa ngayo imali kaMthembu nje akukho kunye. Yazi nosihle ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi uke egumbini lakho kancane. Ngifuna ukusala ngicabanga kahle ngalento. Imake baba, did you tell him about my prize? Nosihle. Kahle kancane ngisafuna ukuba busy kancane ngomqondo. So you did not. Indaba zenza isilima ngathi awusona. Angithi uzuthi besikhuluma naye. Kwenzakaleni isikhathi ngikhuluma naye. Nosihle. Ngithe hamba. Baba, awukabongiphenduli. Did you tell him about my prize? Kamona ngani unjalo? Izulu awusizwe singise sizwa. Angithi ngishilo nje ngathi azange sifike lapha engxoxweni yethu. Hayi ke bengivele ngishilo ke mina ngithi angifuni ngishaya. Ngicela ngiyakutshela. Kodwa uthi iyadliwa nje la ekhaya njalo nje ngihleze ngibona kuqojwa nje kodwa uthi kuphakwa nini ngicina ngingabonanga. Suthi asenze idili yabo. Wena mozosutha ngala nami ngisuthe ngale kamereni. Unjalo. Hayi ukuthi phela kahle hle into eyenzakalayo ave umnandi nje umuntu wakho umteste nje umbona asakukhumbula nokuthi phela ayenzeki into ethile mangabe inhliziyo ingakhona njengoba kade siphambana nangembono ngingekisenzeka into ethile yabo njengabo nje ukuthi inhliziyo mayivalekile abuhleki nawe uyawazi nje lokho darling. Usuku lami ngizolenza libe mnandi ngosuku lami namhlanje baba. Hayi ake ngihambe ke mngamona ngoba ngiyakwazi mangabe ushaya ibhodo uzokhipha isineke. Ngizokulinda ngale ndlela yethu yokuphumula. Ngoba uthi la sondlela khona. Sisingabona ukuthi inesenza kanjani ukuthi kuthi vum.
Uyangitaza. Ungenza moyizelo. Hayi qhubeka ke sithando sami. Mina ngizokulinda ngale. Edanimo. Hey maphosi, yabo manje ume usaqala ungijikela manje ngale ngane yakhe. And futhi mina sengikhokhile angisazi manje fanele ngenze njani. Hayi bo baba. Umngani wakho nje lona. Khuluma naye mncenge. Hayi, mhlambe kuyofanele sithole omunye umuntu at least. Ayikho nje into esho leya ngane ihlaliphe kabi iqede ngisho imatric. Chaza ukuthini pho lokho baba? Kusho ukuthini ngempela ukuthi uqede umatric? Umatric kanti sekuyinto enkulu yini? Phela into esibanga nomi udle ngane imizohlala afanele mina ngiyifundise. Hayi. Kuyoba kuhle makuthi uzoletha nemali futhi. Nami ngimtshele kanjalo kusho kuvele kwaphambana izinkomishini. Cha, umqondo omuhle leyo makafunde. Nami ngithanda umuntu ofundile. Hayi bandla. Hayi ngiyakuthandayo mfana ngoba ngathi usuyimiseleke manje ngale. I can't wait to have a wife and have kids and be happy. Mr. Moses something. Baba, enza masenzo. Hayi baba. Angikaze ngimbone ejabule kangaka. Hayi kungenzeka ukuthi umbonisile usithathe. Hayi ngabe ukudliseni lo mngcomoshekazi kaGadini boy ongasile bandla. Hayi bandla uyamthanda. Ukuthi inkinga yakho ukuthi wena lengane uyidodosa. Mangasatotosa yona baba ngizototosa ba. Kodwa nje mina ngiyangicasula lento ngoba angizwa nje kahle. Yini ongayizwa baba? Yini ongayizwa? Unesikhathi sokuthi lengane uyenze iqanda. Yazi ukuthi sibuye ngidine le ndaba kalo sithabisa lo. Sibuye ngidine nje indaba yalo mngqomosha lo mfana ngoba manje angasa understand mhlawumbe ukubuka oshendela ngendlela ohlezi ungakuyena ngayo. Hayi ngeke ba. Usufake into engangeni ke nje manje into esikhulumayo. Ihlangana phi indaba yeshendela mina lo mfana? Hayi baba ukuthi ngendlela ohlezi ukhuluma ngayo kahle lo mfana. Manje ngizothini umenza kahle yini efanele ngisho lo mfana uma ukuthi wenza kahle la ekhaya. Ayikho into engayenzi kahle umfana wami. Uyabona nje umuntu ongenzi kahle engasa understand ukuthi khona la endlini uhlaleleni khona la ekhaya uhlaleleni ngempela lo mfana ayikho nje into ayenzayo ngempela ungcono kodwa kunalo mfana wakho. Hayi suka hayi baba hayi ngathi ngicasula ngempela. Hayi ngingile baba ngcono ngivele ngihambe ngiyoyiqhubekela nokusenzela i-ironing yami ngoba vele siyagejana. Hayi hamba nje ngoba ngempela engathi siyagejana kakhulu. Hamba. Themba uyazibona ukuthi late. Ngilethe ngo 2 hours nje sengathi ngilate awahlale. Khona abantu ababalete ngo 4 hours. Bawuthi ngifike nje. Yazi njalo ngiphendula ngayo khombesa ungahloniphani. Kanti mina lesicapha sakho ngize ngimelane naso. Ngiqosa amacala ngifika. Sengifikile nje yini enye ifuna kumina. Awubi gentleman ukhulula icathulo. Khumula icathulo. We kanti uyakula. Ngibona nje ukuthanana nenje. Why are you wearing my shoes? Good madam. Yeah, I'm talking to you. I need my shoes. Oh. Hey, akhona majaldi ndana mina ngimuza umuntu okwedizayo. Ngifuna izicathulo zami, ngifuna ukuyoneka. Sifune phela sokufunisa. Hawu. Khumula phela. Ufuna wayilapha. Ngeke ngihambe la ngaphandle ngeenyawo zami ngizoncola. Hamba uyifuna kamasipala ke. Okay, hamba oneka lana ke wena. Ngifuna. Hamba oneka wazi nonline. Ngifuna izicathulo. Ngazi ukuthi icathulo nalento. Hayi suka. Kodwa nathi baby sibanga into encane yazi. Ngizobona nje ufuna ukugcina isikhathi. Sizosicina ngesana. Yazibeba ngikhona ukuthi khona la uyakhona namhlanje. Ngeke baby ngeke andisudlala ngamanje phela wena. Ufuna ngilale? Uma ukhona namhlanje ngikwazi ukulala namhlanje. Kuba ngithi nje bekhona ikhomado befeza sebuka mina. Ngeke baby yaqinisa ukuthi ngikwazi. Hayi babona kahle. So uyahlala
Baby yakho umuntu angithembisayo. Yini kambe le? Awu baby usho ungayiboni. Yini? Ikhanda la baby likugile oliboni. Hayibo linani ikhanda lakho? Yebo baby libi. Hayibo. Bazodlala ngamona. Ngeke baby no. Angithembisa ukuthi uzongenza nje. Imalini? 700. We babo, 700. Ena. Yazi kuphela 6 months mina agcina ukubona 100 rand wena uzongitshana 700. Ukhalela 700. Hayibo 700. Asizokunika no 100 rand okugibela. Hayibo bazodlala ngamona. Ayazi ngibambe inkunzi phela wena. 700. Kanti mina ngikulobola ngeenwele yini? Hayi ngazodlala ngamona. Hayibo, phela wena wangithembisa. Manje phela u700 ngizothatha kuphi mina? Uthenga uthathe ngangasho nje ukuthi sekuphela 6 months engawuthola 700. Hayi, ngazongibamba inkunzi la wena. Manje ungenza iqola umuntu omubi kuba kuwena. Bengengize mina lana. Engithi nami ngakutshela nje ukuthi sekuphela 6 months engawuthola 700. Ngizothatha phi? Uthenga uthathe. Sizobona qoqa ihambeni. Save water, save electricity, save tax. We he's one phela ungifundisa ukuneka. Buka. Zamba njani izinto? Everything is in place. Yonke into imngomo manje. Yeah. Manje inake nje sifanele sibe careful ngale ndaba. Kufuneka kube khona into abaningi. Akufanele kwazi umuntu ngale ndaba. Le ndaba kufanele siyiphathise kwekhazi zabantu. Noyedwa. Yeah, uqinisile nalapha. Uma ngaba khona owaziyo, bawa bezwe ngawo. Sengiyathula mina. Webafana. Nihlangene ngani la vele? Besiplan ukuyeThekwini manje besiplan ukuhamba ngestimela. Ngestimela? Yeah. Hayi khulilekani. Ngizoninikeza imali ye-tax. Kunothi nihambana ngezitimela? Yeah, siyabonga ma. Ngiyacela ukuthi baba ungamtsheli le ndaba. Hayi khulileka boy. Uzophelala la kuthina soba u2. Hey, let's try, boy. Who am I at me? For life. Lesson number 1. Never judge a book by its cover, boy. Yazi uthini? Sobona kahle kusasa ukuthi sokwenzeka kanjani. Hayi, senja ukuthi bafike le ntombi yethu. Soqalile. Ngakubone. Nakula kwa baba. Yabonga indodakazi. Wayilamula. Ngokho Wazojahanga baba usulambile. Bazongifa. Wafika kwathi indodakazi. Awu. Nti. Uzokutshela nje. Uthoma indodakazi. Sengixolela sengiletha nangesandla phela bengikhohliwe ngasuthi ngikhohla kanjani Ngiyala ngidakazi. Kuqonisa. Ngibonga indodakazi yami. Hayi. Yungile baba. Okay. Sina ngihlala sidle. Indodakazi, ngishaka mnandi eqala. Ngikumuza unyoka. Ngiyabonga baba.
Afi, vele. Hey, nami sengilambile. Awu, sona Umuntu umelala, ngiyothenelana na. Uzosala uphuza drink. Hayi, uzolandela iclass ndodana. Kulala. Skawa. Hey mlingani, kunjani? Themba. Hamba kahle. Hayi siyancela njani? Hayi siyancela. Hey, ayisazani mlingani, lokho yaqinana ngeensuku zokugcina. Hey bewuxayeka mlingani, nanokuthi isikhathi bengasitholi. Cha, we-freedom ngithi hayi ngibonge la ukuthi ngiphinde ngikubone ola emagcikeni kwami ngoba bengasayitshela ukuthi ngizophinde ngikubone emveni kokuba kwenzeke lesa sigameko lesana sathi ukhilisana ngamagama. Kodwa ke lokho ke namhlanje kungenza isithombe esihle ngawo. Awungilaphi wemlingani. Konje sagcina sivumelene ngamalini. Mlingani sasivumelane ngo-70. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ke uselu 20 ngoba u50 vele songakumele. Naku ngikhuluma kabi ke sengizangafaka iqimbeni. Nosihle. Ba. Angilethele ishadi lapho ndodakazi. Sawona uyithe. Kunjani malwazana? Ngiyaphila. Hayi siyaphila ndodakazi. Yeah. Ndodakazi awenza into ephuzayo lapho. Ewa. So, i-drinki. Hayi mlingani indaba ebalance ngizokuthumelela wona manje. Freedom. Uyindoda emadodeni. Sengakunika ke manje okukhulu kunganenazi manje indodakazi yami. Nawe ke awubunyakazi lapho wenza izinto zakho nje. Awu. Mthembo. Awu, ingenile awu indoda emadodeni. Kwanamhlanje nje awusongomthatha uhambe nayo ndodakazi hayi. Ngikhulula ngenhliziyo egezekile. Thatha uhambe nayo Mthembo. Awu me. Hayi ukuthi uzoqala ubiza umndeni ingane nikhiphe ngendlela. Ungakhathazeki ngalokho Freedom. Losale ngilungisa mina indlela yami lokukhuleka. Ngendlela yami yokwenza izinto mina. Khuleka Mthembo. Thatha uhambe nayo. Hayi umusho kanjalo kaphela hayi. Akeze umntwana sihambeni. Wena Sihle. Nangu ubabezala wakho lana ukulandela. Lungisa ndodakazi nami. Nosihle ndodakazi. Ngicela nje ukuhamba nje emzini ufike uyiphathe kahle. Ube ingane enhle ekhombisa ukuthi ukhuliswe ngenhlonipho. Ungafiki bomdlwembe lapha wenza izinto ngendlela ungakhuliswa ngayo. Siyazwana? Yebo ngezwa. Yabona madoda silikosini samahleza lapha. Asisomncenga lo muntu. Ya uqinisile nasankadla. Kumele asitshele ukuthi kungani adayisa ingane dadwethu. Yazi wasijwayela lo. Ngokuthi kanjani bafethu hayi ngamane eqhumeshe namabheji. Yazi kunjalo. Amvusa umuntu umelele. Ukuthi mfethu vele nina ngiyanazi. Ngizofuna lo nimncenga lapha nisongizandla lapha. Kanti mfethu fanele vele sihlale indabeni nje straight. Wemadoda. Ukukhuluma ngekusize ngalutho. Asihambeni sokwenza into esiyele vele lapha. Vele ukhona akasebenzi, uhleze ekhona lo mkhohlahla.
Are you sure? I know you're up to something. What is it? Yini le ukhuluma ngani? Angikhona umtshela ngivela uthanda umuntu njengazi umbone. Yebo, wena uma ukuthi khona into yazi mina engayazi, out with it ngikhoza ngikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Lalela. Angifunda kangaka mina yeso. Ngagcina ka standard 8. Kodwa ngangihlakaniphile. Ngiyazi khona into phezulu kwayo. Yini le? Wena ukhuluma ngani vele wena be specific? Awusho, uneminyanga Ngakuyona nje into angibuza wena leyo ngalesikhathi. Okay, uwanye phuza face uyaphuza yini? Hayibo, umbuzo wokulima ke nje lo ngibuza wona kona umbuzo ohamba ngibuza wona. Wena uma uchamuya yami noma eqoshami? Yini lebona kumina uma ngibuka? Ngiyadela wena mina futhi ngifuna ukulala. Eish. Ouch, uphungu. Na okay ngizokhuluma ngizokhuluma. Ngiyabonga usibari ukuthi hayi ningivakashele namhlanje. Noma bengakezwa ukuthi usibari indaba izengaka ngoba ngiyabona ukuthi hayi izikhonto serious. Lalela ngisibari. Lento ukuthi udayise ngingane yadadewethu angiyifuni. Dayise ngane kadadewenu. Thatha lokho. Hey usithatha isibizo udayise ngane kadadewethu. Ngisangiqhenyela namanje. Uma ukuthi ke nithi ngiyidayisile, pho nithenga ngani? Yazi wena, ingane dadewethu ifika isikhalela la. Ngiqhuba intwala ngiyimisa wona. Yazi madoda aniqaqeke niqaqeke njengamadoda nikhulume nje. Ingabi nenkotho limini. Akekho ufuna ukungitshela ukuthi nikuthatha lento ishoyo. Sengibuza kwesibili manje. Nikuthatha lento nishoyo. Lokhu sithelela ama drink oyincengela la kutheni. Ngiyaxwayisa mfanana. Alela ke nomzana. Sesizwile ngalento yenzayo. Siyaxwayisa la. Uthi asile kuzoba abangani bakho. Kube yazi ukuthi imgodo efana lawo ngenze njalo. Hey, bosibari bami ngathi good ekubeni izimbo. Kwakufanele nibe nibhale inkondlo. Yazini ngokukhulu ukuyithoba nangenkulu inhlonipho. Caniphume la kwami. Seku right manje. Kulungile sizohamba wena mgodo we. Kodwa uzozisola. Hayibo yini manje wena? Hayibo makoti yini udliwa yini? Akuyokho ma. Impukane nje leki ngihlala esikhathini. Impukane? Hayi cha sekuneyimpukane bola ekhaya. Impukane edla umuntu. Hawu Ma wani wena? Hayibo wangazi impukane ezingako mina engaze ziqeda umuntu. Impukane incane kangaka ngathi ukuthi ngadla umuntu. Hayi suka singadlala abantu la. Hayi ngizanza hayi. Angithulele. Yini wena? Vuka emaqandeni akho impukane ezodla umuntu ngale. No, hayibo. Hey. Oh. This is insane. Uvakashele. Bakahle ngithi ngithatha ishawa nje. Bona ke nginesipilo guys. Umsasa wakhe waphila kahle ekhanda wena uyenza kanjani into enje umuntu osemzini? Hayi. Uyazi ukuthi lento engiyenzile kunaloko ngisangayiphinda futhi kancane. Yasangana phela vele ningakho iqiniso. Phela
ngikutshela. Yabona imali engiyiholayo ngiyaphindisa esikoleni. Oh, ubani wathi ngifuna ukuphindela esikoleni? Ake. Sengikhulumele ephozini lokuthi imali engiyihola yiningi kangangokuba ingafaka umuntu ecollege. Akekho umuntu othofuna imali yakho. Yeah. Manje ngisho. Usuba sebenzela isikhathi esingakanani ngabantu abakhaya? Abantu bala ekhaya isikhathi esingakanani. Ubuza la. Ufuna kuphi mana? Ufuna kuphi? Mhlambe ya. Uyibeke kahle ke le ndaba. Ngisondele. Ya. Lalela, ngabona isibusiso. Ekathi ungangamnaka. Umuntu nje. Engathi Ngikhohlwa yena ngoba manje. Yazi ngisho ukuthi Manje yenzelani lento yenzayo Sithathi? awu bengithi kusamba kahle. Phela uyakhohlwa ukuthi mina ngisemzini. Khohlwa indaba semzini. Ngayizwa nje le nto mkhene. Cha, kona ukubhoda ukuthi nje Ngikhuleka kanjani ungibhodobodoza ngisemzini nje ngiyachaza Sithathi. Cha bu emzini indawo emzini. Cha lungile. Ngakukholwa ukuthi uhambe. Zobuya musuredu ngichazile. Lana la. Oh yeah. Sadla thino ojabula kuphaka. Ojabula kuphaka madoda. Yawe, wenza kahle wangena. Hlala phansi lapha ehlalweni esimnyama. Hlala phansi. Yo Gabriel, umthatho wengqondo nje la kuwena ayikho. Yazi ngiyakuzwa nje ukuthi uyakhuluma. Kodwa le nkulumo yakho nje ikhulumayo fana nomuntu othule. Ngoba ngizwe ukuthi Yazi angikwazi ukuthi ngisuka le ekhaya. Ngithi ngiza umfowethu onomuzi omkhulu. Ngifika ngilalisa ohlakeni. Umuzi wona lo yini yona lento lokulalisa yona. Hawu baba. Ngisho lokho. Yazi ngeke ngihambe mina ngitshela abantu ngithi nginomuzi. Ngisho lento le. Hey, zingiqedile nentuthwane la. Buka njani? Kulento eyodwa kuzofanele yenzeke. Bani ukhetha ukuthi uyaqhubeka nokuhlala la uma ukuthi uyahlala. Uma uzoqhubeka nokuthi uyacomplain uzobona ukuthi wenza njani. Ngoba ngikhathele mina uzofika ube wena uzongigibela la ekhaya. Wami. Wena uzotshela mina ukuthi fanele wenzeni wami. Uma usho umthetho kwakho hayi baba. Ngiyakubekezelela ungiqaleni inkulumo. Waye uma ukuthi ube nenkinga wakhuluma nami kahle. Ungichazele kahle njengomfundisi kaPetro. Angikho right ngalento. Uzobela ungigibele ekhanda. Gabriel. Bengithi umdala, umqondo wakho uhluzile. Lesitiphi lo ngikhulumela sona nje bengasilindele singaphuma wakho umlomo. Kona kahle yini into ebangela ukuthi uzongijamela? Jameleni. Bengazi ukuthi leli jela losheshe likupanish. Nokho ke kodwa ke ustrong ngoba nakubekezelele kwaze kwasi. Ngeke ngibabophele la. Bayebevuka ekseni ethatha umthwalo behambe. Anyway into ebengizele mina la ukuthi ngifuna sikhulume mina nawe into eserious nenomqondo. Hayi lokubhibhidla songibhibhidla lapha. So sikhulume kahle uzongifica ngale. Angizolo ngikubuza ngamancozo ngoba vele sengibonile ukuthi la kwakho yamachanga. Hlala phezulu kwendaba. Phela bafo into ezokwenzeka lana
awuzongitshela ukuthi ngenzeni. Ukuthi mina ngikubizile sizokhuluma la kuze kufanele ungijahe. Kufanele ulinde mina ngikhuluma kwami, ngihleli kusofa wami ngibuka iTV yami. Ingakho nje namuzi ngoba nakho uhlezi ujahana nabantu ukuthi abakhuluma. Ngilindayo uzikhuluma yami ukuthi unaluba ngibiza lana nje njengobhuti wakho omdala khona into oyibekile la siyenzayo. Hayi lokungibukisa lento la ngihlangana nalento mina. Umthetho wakho lobu ithanda ngaka imisi yabantu kuhambe imisi yabantu ngoba vele sokubheka something. Umthetho wakho isilima ngempela wena. Ingoba ungazi ukuthi amadoda afuna limexoxa ubebeke noma inyamana enhloko. Awungisheshisele kungaloko ngigqumela endlini safuna ukushaya na umoya la ngaphandle. Hayi kuyezwakala. Lalela ke. Ngithi angikwazise la ukuthi indodakazi yami noSihle iselotsholiwe. Yakha. Hlele emzini wawo njengamanje. uJehova ungibhekile. Umthetho wakho uyiziba ngempela indaba yenyama yenhloko. Ingakho usubona ufuna ungikhulumele inganekwane. Uthini kumina ngempela wena? Ngithi kuwena ke uNosihle Mia ozalo Gabriel Mia Gabriel oyimina lotsholiwe wakhokhela waqeda uyimanje uhleli wakhe ngazi ukuthi yini ongayizona lapho uGabriel umthetho wakho uyahlangana la awusawazi amasiko wena manje umele ulotsholiwe khona la endle aye lapha amadlozi lapho emphoxeni wena kongafanele ube khona la emhlabeni ngoba vele nje ulandela igama lakho ngoba uyisiphoxa wena ukuba khona kwakho nje emhlabeni kwaba yiphutha ngoba nekhanda lakho ngathi lisebenze kahle neindlebe zakho ngathi azizwa kahle ake ngiphindele ke manje ukugcina ngiyakutshela ngithi mina indodakazi yami ezalwa yimina ilotsholiwe yakha lokho kodwa ngikhuluma ngambiki ngikhuluma nomuntu wrong ongenangane owe mhlambe ke unengane ngabe uyayazi into engikhuluma ngayo so kodwa ke sengiyakwazisa nje ukuthi wayi hey ngaze ngazalo nesiphukuphuku madoda awu isiphukuphuku ngempela wena ayikho into engayikhuluma nawe isiphukuphuku kahleke kwami wena uzobe isiphukuphuku nini kwakho Oh. Yasineka la. Ngiphasile. Hayi, sinenze nichaza amazi. Ifoni yami. Wakhuluma nezimungulu. Ngithi iphi ifoni yami? Lapha phezulu kwefridge. Mina ngicathi sabangani mina nganibona. Ngibona umngani wenu. Ngisacela ifoni yami. Ngithe lapha phezulu kwefridge nje. Nongewula ngathi akezwa le makhaleni. Anizwa nje ngithi ngifuna ifoni yami. Ngihlola. Umuntu obhizi nje umnquzo la amehlo nanzi ifoni nje. Wa into njeni? Mi Anto nje. Ubusho ngosuso ngathi ndisho kunani impuphu. Hey, sekupho manje engineer. Thola wena. Hey, thola wena. Ubheke nje ubusho ngomlenze njengathi iJuda libayana umnikayo. Hey, wema vastanzini. Ngithe iphuma endlini yami. Vem phashaze ngonkulu impama. Phashaze nangidasi. Ifoni yami nje. Ukhumbule nekusama ukuthi kuyamongenela umuntu esandana. Silima. Uyanyanyisa namavesta aqedile. Dula. Bashintshe kudle platini. Ngazi ukukhuluma ngayo. Kuza ngendaba lento ukhuluma ngayo.
Mshanami, ngiyaba le moto. Hayi kodwa futhi ayiyekela ngicabanga ukuthi yashe track. Kungabo kwesidukile Nkosi yami. Hey. Hayi ngine-show. Ikhona ngqola ekhaya. Hayi ngoba kusafanele siyobheka nalentwana asingaphulisa maseka sivele singene la. Yini ufuna usiphula noma uyacwenza? Izinjani uncle ngiyabavulela. Vulela ngithi wena ngasemnyango. Kahle nini? Hey ngenani? Kwamiwa kanje emzini nomuntu. Yini nabashana? Aningishiye. Indelela igcwele ikhanda la ekhanda lakho umthetho wakho. Sabantu bomthetho thina nje basila. Hayi hlala khona la. Hayi ngibuka iTV nake la. Angizolo nginibuza amanconzo ukuthi nifunani. Angithi kaMthembu la. Hey, ninginqonqozela ngaka kanti nidukile. Akukona kaMthembu la ikaphekwa. Hey baba. Ika Freedom Mthembu la. Ungazosenza isilimo. Hey wendoda, ake usibone isincwadi kamanzi noma yagesi. Khona soba nokufakaza ukuthi akukhona kaMthembu la ekhaya. Hayi. Ufuna Freedom Mthembu, ufuna incwadi. Angizazi ukuthi ngifunani. Hayi ngizogcina ngifuna yonke into phela. Isibetha. Masaba lo ngicala mawukuthi mhlambe sidukile. Hayi khulileka wona majola. Ikhona impela la. Hayi kulungile ke sankahla ndoda madoda mawusho njalo. Nansi. Ikuphi okunye ufuna ukubona? Kahle hle sambe sifuna ka Freedom Mthembu. Hayi, ncesene. Ungabe kusekhona okunye? Hey wendoda awusho. Awukho lowazi khona ka Freedom Mthembu. Hayi ke madoda. Uyazi emsebenzini mayesenipronyothwa anisibani ukuthi nihambe nibuza kuthini. Mayesenidla inyama nisuke seninodwa. Hey wendoda. Ukuthatha ukuthi usenze izilimi. Uthi uFreedom awumazi. Ekubeni ade ehlala la. Hey wendoda ungazodlala la ungazosenza ilimi. Ungasho kanjani ukuthi uFreedom Mthembu awumazi ekubeni uza kwethu uyasho ukuthi uFreedom Mthembu kade ehlala la ekhaya. Akukhuluma iqiniso azizona ilimi nje wasila sizosebenza la. Hayi khona police station la nazosebenza la isekhaya la. Wena. Ima ngizokuchazela. Oh usuzochaza manje. Ngizochaza. Ngiyakwazi kulapha ezantsi. Wena khuluma phela. Hayi lo umuzi kamalo. Sathenga la. uFreedom bahlala ngale ngasegarage ezansi ngaphi yabo nje ngaseyitolo la sathe ngumuzi wasekhaya lona. Nako ke bengikufuna ndoda uzosinikeza idirection egcwele ikhona okunye okwaziyo. Hayi ilokho kuphela hayi ilokho kuphela ngikwazi akukho kunye ilokho kuphela. Zofa mobiles cabanga ukuthi amaphoyisa abangani bakho yasa Alungami nencwadi yakho na seshiya. Abantu bazokuhlasela ekhaya indaba abantu bomthetho uyabheda. Oh, Bob. Yini ngene njalo khathi usisi? Uphuma phi? Siphuma khona ephulwa. Bayi manje uphula uphasi ikwami. Hayi, impahla nje lezo kade sokubuda, ushuthe ephula fanele siphathe neimpahla nesiwazi. Usungenza isilima, umsebenzi la egcekeni enzoba. Necathulo zami futhi ayipolishiwe. Non business namaphula.
ngasho ukuthi angiyibhulishi. Hamba uphoshe icathulo zami. Yabo nje lento seyichazelwa lo muntu insambatheka nje ngiyangiya uqobo lwayo. Kanti ke majola. Yabo lensizwa le iyona engasenza ukuthi sifike emaphethelweni aleli icala. Hayi phela beningangithembi ayikho inkinga ngikhathalele kuthenjwa. Kodwa you must know there's nobody is going to give any more information regarding this case. Imake we konje uthe ubani? Ngusporo ngidi. Ya ke Sporo, inkingi ilele la ekuthenini nina abantu nivele nifune kuboshwa abantu ufakazi bungakatholakala. Ya wena sankahle ukuthi bayathanda ukubuye bafuna ukwina izimpi zabo nezisuke ezingahlangene nalabo bantu esuke sifuna ukuthize kubona. Yabona mina anginanxo nosibusiso. Futhi umakhelwane wasekhaya yabona le nto ayenza yangicasula. Futhi yimi oqala owezwa ngale ndaba. Majola, lento iyaqhubeka. Sporo, ukuthatha phi ke wena ke lento oyishoyo ngoba phela yenzeka eboarding school. Wena uhlala le Mlazi. Nani into enhluphayo mfasaneni benezimpendulo engekho. Ngiyayazi mina le ntombazana ayikazi imthandi. Kwala ngisho sethengele ipresent ngosuku leValentine. Yavesa nje ayilahla phansi. Sankahle uyabona ukuthi lo muntu wakho uyasibhudela. Akakaphenduli ukuthi waye kuphi ngaleso sikhathi kade kwenzeka lento. Seningibona ngibhudi. Kakhulu uyazi wena sankahle. Kahleke benisesikoleni esisodwa ngithi. Ya. Zonke izintombi zakhe bezimthanda nabezifuna ubethuma mina. Noma kadaliwe indaba beqala kumina. Nangosuku lesigameko futhi ngangikhona. Inkinga ke la ukuthi roommate bakhe bathi akasebenzisanga iroom yakhe. Ngabo wasebenzisa toilet. Kuthini sport. Wayengeke asebenzise iroom yakhe. Ngoba iboyfriend yayo le ntombazana babehlala naye eroomini eyi-1. Futhi yona yamakhele umbili ezelimali. Ya, akusho wasebenzisa itoilet kuyaca. Futhi wasebenzisa lona itoilet. Ilona itoilet alisebenzisa nelalizomenza ukuthi abe comfortable ngoba nangu Sporo esho ukuthi ubesilakhe lo ntombazane lalikhona endlini. I told the roommates bam that they must give me 4 hours. I want to knock my girlfriend. Ngase room nginikeza yena usibusiso. Ya, wena uyi-evidence enkulu kakhulu na Sporo. Ngoba uyasho ukuthi wamnikeza iroom yakho kusho ukuthi wena kahle hle kwadliwe ngulelwe roomini yakho. Empeleni bengumngani wami noma kade emdala kunami. Angimthemba ukuthi uzowina maseseke embhedeni. Ngoba benebhodliyana belimsiza ukuthi alale nentombazana ngale kokuthandana naye. Yabona majola, kusho ukuthi elinye icala leli. Lo muntu lo ukudlwengula kukuyena egazini. Ya sankahle uyithi kulabantu ngoba naye lo Sporo uyazi kahle yonke lento. Ngoba nendaba ebhodlela kusho ukuthi ulazi kahle. Ngoba kusho ukuthi ukalithinte nawe ukalisebenzisa. Okusho ukuthi phela mabe kwazi ukulala namantombazane bengawashelanga bengathandananga nawe ukudlwengula lokho. Okusho ukuthi naye uSporo umdlwenguli. Ayike lokho engintshele kona kwanele ngicabanga sengihamba mina manje. Okay kulungile Sporo, sibongile. Hamba, sibonge kakhulu ngolwazi lwakho. Lalela uma kukhona okubuzayo ukuthi besifunani, batsheni ukuthi bekuthisha wakho wemethe. Hayi kulungile ke boy siyabonga. Uhambe kahle. Sikhonzeleke kubafundi ngabhulu ikole. Khona bafo angifuna uqamba amanga khona. Ngabizi impela. Ngoba ngachacha nje u70 endodakazi yami. Futhi lapho ngangahleki ngangalingi. Akuphoqa ukuthi kube njalo. Daka baba hayi ngoba bengilwa nawe. Ingoba bengitshela nje inqubo mgomo yosiko lakithi. Uyalazi nawe. Ake silungiselana kahle wesiphoxo le ndaba. Ukuze icace nje kahle nakwena. Lokho kusho ngiyakuzwa impela futhi ngiyakwazi. Ngiyayazi lenqubo mgomo yasekhaya. Kodwa ke mina engakwenza njengomuntu othatha isinqumo emzini wakhe. Angisathanga isinqumo mina emzini wakho. Angisathanga isinqumo ngendodana yakho, indodakazi yakho. Ngathatha isinqumo ngendodakazi yami. Cabanga ukuthi lokho kuyacaca. Hayi mfowethu.
lokuvela kancane ukuthi la ikhanda lakho ugcwele impuphu. Angazi noma ukufunda yini lokho kukwenza ukuthi ube nje. Yazini. Asizilokhu siqophisana ngale nto. Shothi ngase minyanga lokhu sikhuluma ngento eyodwa. Mina kahle kahle hayi ngoba bengithi asibonisane nawe. Bengikutshela ukuthi indodakazi yami yalotshelwa ngo-70,000. Lokho kufanele kuphile kuwena. Ukuthi wena lokho kuthatha kanjani noma ucabangani sekushadini wakho lo. Asibonisani kahle kahle. Ngiyakutshela nje. Hayi, kuyacaca ukuthi angimukelekile ekhaya. Bengitshela ukuthi ngize kamfowethu kanti ngize sitheni sami uqo. Sungakubeka ngendlela okubeka ngayo lokho. Kodwa ke ukufanele ukwazi ukuthi kusasa njengobusho nje. Hamba khona impela emagameni ami. Kuthi kusa nje. Subambe imoto ebheke ekhaya Ntuba. Lo Gabriel, uthi ngenze njani? Ngihambe? Usabuza? Yazi uwena mangabe kwayimanje ngabe ngihamba. Hayi kulungile mfowethu. Uzokwenza intando yakho. Ungihambele kahle. Kodwa uzoyisola mfowethu ngesenzo sakho. Ngizoyisola kahle. Ngiyisola kwami. Indodakazi yami esiganile nemali futhi singakumela. Hayi kulungile mfowethu. Vele nengubo zami bengaphumile leso sikhwama. Ngizoyikhava itekisi okugcina. Asenze nje ayi. Mfowethu ungabambezeleki. Awuthathe. Nawu 20 rand la. Uzobona uhamba uzothenga hamba idlani nawo. Uzofika eMntuba ngale mali. Hayi ba. Wamthenga ukuqoyi lapho. Ngambethe. Hayi bafa ungenza umuntu. Thatha imali yakho ngiyabonga. Hawu. Ngizothola imali elobole ndodakazi yami. Hawu shaye phansi washo unquthula. Buyela kwenye. Hamba ukuthi manje. Awungilapho kwesithathu. Ubekwa yini egumi laSibusiso? uSibusiso benomkakhe ibona bayake bangibize lapha ukuthi ngizobasiza. Njengoba bebuye babulale namaclass lapha uSibusiso athi azomlimaza noma wacosha. Yilokho nje. Yabona Sithathu uSibusiso nomkakhe baganene. Awukwazi ukuthi ngo11 ebusuku ungathi uzocosha amaglass. Labantu basidinga isikhathi sabo. Hawu. Umthembu ukhuluma indaba ya11. Labantu laba bangibiza nje kushayo 12. Kuze kuyowela ku-password sihleli nabo. Awu wazi ukhuluma indaba ya11 sekuseni yabo 11. Bangibiza nje kushayo password sihleli nabo laba sihlala emakhadi. Awu. Bangiphethe kahle. Anginandaba ukuthi bakubiza noma bakubizi. Mina into engizokutshela yona manje ukuthi wena hlukana nokungena ekamereni lakho. Hayi kushuthi ke baba uMthembu njengoba namade ngijwayele ukubasiza labafana laba lo khuzani nomakoti wakhe. Shuthi manje nami sengizoyeka ukumsiza la ko1. Sengizozama umsiza la ko12. Waphela manje kushuthi ngiyona. Awuhlukane nokungena ekamereni lakho. Futhi into ongayenza manje ukuthi uhambe ukwenza umsebenzi wakho. Hayi. Yebo. Angakhathala wena. Hey. Ngenda ukhathalweni. Khathenze. Mhlanje kade ngipusha yazi. Ubhadi yabo nje isandla. Oh, kodwa base nginawe mhlawumbe ngizoyisa. Ukwehla kancane. Hey, angikho nje umuntu nalezi zinto angizizwa nje kahle. Aw. Ushiwa yini? Azizolo bengiphalaza imini yonke. Uphalaza? Nyongo. Nezinto nje sekunezinto ezinginokele kanti nje ukuthi ngiphalaza. Angazi ngakho. Nyongo. Akwazi. Ekuzube nalo uthi inyongo izophela.
Ngicela ube serious sithabise. Ufuna ukuthini ke mina? Ngathi khona into eyenzekile. Yini enzeni? Ngizwa ngathi ngikhulelwe. Hayi. Uzwa ngathi njani? Ngikhulelwe ende yakho. Ukhwese uba? Wena sithabise. Hayibo, hey, nganifica nisefeza amazinyo lapha noSibuni nanihleka nithatha ifoni yami. Ngingamithiswa yini manje? Akaze senze lutho sinosibu. Kusho ba? Akaze senze lutho kusho mina. Ngihlezi ngizolala nawe lana. Nganifica nje lapha Hayi wena ufanele mangabe silala kuzophuma ngigcineni. Angimethisi ke futhi mina ngimethisi. Hawu, ngavele ngithi nje ngingamithisi ngiqala ukumithisa ngawo. Hayi angimethisi ke nje mina. Hayi ngeke. Kanti nje Nginjani? Ngiyamithisa mina. Wakwazi ukuthi ngimithisi. Sengingaqala ngawo ukuthi ngimithi. Angihlangana nokufaka mithisa bani khuluma ukuthi mina manje ngikhulelwe wena ngimethisi mina yibo inyumba mina. Thatha block. Izwa lo wena ngimethisi. Oh hayi mithisa umoya ongcwele. Uma umethisa umoya ongcwele ke phuma ke. Uhambe uhlanga lo moya ongcwele wakho. Akunguyena umoya ongcwele. Sabe ngicela ube serious kanye nje empilweni yakho. Kazini. Abasingakhuluma ngoba mina angimethisi. Okay. Angidlali service. Angidlali serious. Cela ungikhole. Ngikhulelwe ingane yakho. Kodwa uthi ngi-understand kanjani ngoba phela nganifica endlini nginosibusisi. Ningeve ninqunu. Ukuthi sasenqunu kusho ukuthini? Uzongavela ube inqunu yena bese uthi ngeke umithi. Unqunu. Ngani inqunu? Ivele. Ngani wafica senjani? Nenza. Ukuba nqunu kusho ukuthini manje kumele ngilale ngigqokile? Oh, ulala unqunu wena naye bese ucathi ngikuzomithi. Ngoba lala unqunu. Fanele ngilale nginqunu usibuphe lo nyeni wami. Ujumithi soba yimina. Ngabuye wazi kahle nje ukuthi kwenzakalani la phakathi kwethu. Wazi kahle. Ungazongitshela nje ukuthi angimithiswa nguwena. Mangamithiswa nguwena ngamithiswa ba. Thanda ukukhuluma nosihle. Cela uvesana uhambe. Ngihlale. Khona phansi. Bengizongazi ukuthi ufisa ukubeka udaba. Chatshop uyaphila kahle la ekhanda lakho wena. Ngiyakhuluma. Awuthi ngwabona wonke lamasimbo owenzayo. Khuluma ngani? Lalela ke mfana wami. Uzongisiza. Hlukane nomfazi kaSibusisa ngithi siyazwana? Hayi, ngihlanganiswa yini mina nomfazi kaSibusisa? Ngani uyasho ukuthi umfazi kaSibusisa? Uyayibuzisa manje. Mawubuka la. Ubhala usilima la kumina. Yazi yamxaka. Angixaka mase simthembe ngoba manje ngibizile la wathi asizokhuluma. Ngikubizile ngithi mina ngikubizile. Mina ngizokutshela ukuthi ngifuna ukuthini la. Ngithi mina ngizokutshela ukuthi ngifuna ukuthini la. Lalela ke namhlanje ngisho ngibiza ngo-aunt wakho ngisho ngibiza ngogogo wakho. Okusalayo wena. Yabo la isikesi sakho. Selokhu wafika la kaze kusebenza. So njoba ngikubiza namhlanje ingoba ngifuna ukuthi ngizokwenza ukuthi uunderstand ukuthi ubani ophethe kulomuzi. Khuluma. Mina umfazi wakulomuzi. Uzongidusha ukuthi angikhulume ngisakutshela. Imina umfazi walomuzi, imina ungqongqosho walomuzi, khala owami uzikho. Ngithi sezwana? Khala wami uphaqa. Hayi mina ikuphi ekufanga ngikwenze? Ukuthi uhlukane nomfazi womntanami. Hlukana naye. Ihlangana naphi nomfazi womntanakho ngoba phela umfazi womntanakho ungani yasho buzo umfazi wesebenza umfazi. Ingakho ngithi kuwena kubhala ukuthi isilima yini la mina. Ungayenza ingane yami isilima kodwa mina ngeke uzungenza isilima sezwana? Kwenzakaleni? Ikona kuphi ufaka kwenzeka? Kahle wena ushebana beans wena la ekhaya. Mhlawumbe uzozwa kahle mangisho njalo ushebana beans kuleli. Abo uzoqhamuka so uzobhavumuka engathi umlilo waparafini. Khuluma phela ukuthi wena yini engenzile mina. Lalela ke webhuti ubona imlilo kaparafini. Uzongisiza. Phela. Hlehla ungakalimali.
Ngoba uyangibona mina. Ngiyawuvikela lo mndeni, siyezwana? Angithi siyezwana? Umndeni wami. Ngiwakhe kanzima futhi. Ngithi siyezwana? So ngicela ukuthi uhlukane. Manje umfazi kaSibusiso. Mina ayikho into engiyenza umfazi kaSibusiso. Hlezi ngisho kanti Niyalala. Ufuna ngize ngisho njalo? Niyalala naye. Niyalala nomfazi kaSibusiso and ngiyakwazi lokho. Okay. Siyazwana? Ngiyakwazi lokho. Manje njengoba uthi siyalala nomfazi kaSibusiso. Usho ba? Saselaphi lokho? Umfana umthetho wakhe ingqondo yakhe ayiphelele ya? Ingqondo yami iphelele, ingqondo yakho kahle ayisile. Ufuna ngisho njalo ukuthi ayisile ingqondo yakho. Ingqondo lepho, shutha ngihambe ngoba manje. Hlala phansi, mina ngikubizile ngithi. Hayi bahle. Mina ngikubizile, hlala phansi. Mina ngikubizile ngithi. Wena xa uthi ngiyadlala, ngicela ukuthi ngikusinisa amahleza la. Ngicela ukuthi ngifinisa amahleza la. Ngicela ukuthi ngikusinisa amahleza. So uhlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Anginaso isikhathi sakho. Sezwana? Anginaso isikhathi sakho mina. Anginaso isikhathi sakho. Cela ukuthi uhlukane nomfazi wengane yami. Otherwise khona ukuzokuthola. Uzokubona ukwabona uSawuli, sezwana? Ngiyakutshela. Musi, ngisibese kulala nalento. Yini lento? Baba ngidento. Ukuthi inkinga yakho. Uyibona uyini wena? Uyibona uyini? Baba mina ngidento. Uyibona uyini? Maye lento ngizoyenza njani? Ake ningixoxele nje. Mina ngidento. Ake ningilapha. Ma, ngiyacela ukuthi bekungamtsheli indaba. Hayikhululeka boy. Uzophelela la kuthina soba u2. Laba bahlangana nonina. Uba unini? Nangu. Uba unini? Nangu nini? Wena ukahle ungamnayo inhlonipho. Nami usubukela umfazi wakho, uyena lo bhedala. Wahlangana nengane yakhe. Hayi ngulubi nginonela bo wena uzongena la emzini wami uhlule ukuthi uphathe ingane yakho uzongitshela ukuthi mina kufanele ukuthi ngeze kanjani. Bangiphathe kanjani umuzi wami? Hayi wena indaba ungakhulumi nami unenkinga wena. Wemfazi. Abda ngangakwazi ubona ukungisele wena. Ngisuka mina kwami ngeza la noma wena ingakho sikubizela ukuthi uzothula ulalele kuthini ukuthi sithini. Hayi ukuthi wena usobe inhloko yalomuzi, inhloko yalomuzi nansi lapha. Hlulekile wena ukulungisa into nendodana yakho. Yikho into engizokhuluma nawe. Khuluma nabafazi. Eish. Ouch, uphungu. Manje ngathi nizongqongoza la bese yamncinza ke ehlangene nomkakho. Manje yindaba lentonisola mina. Ningisolela ukuthi ngenzeni mina ngoba phela nangu umkakho into. Khulumi nawe. Buza. Ungikhokheli. Yini wena umuntu nenkinga ungezi mina? Nali kam. Khokheli bakhokheli. Nangu ngikhokheli yilo. Bangikhokhela. Nemali nje ngayikhokhela. Wathi angilali nalo. Mina ngizonqaba kanjani ngikhokheli? Ungikhokheli. Mfazi wakho ke yena wonke oyisusa salento. Kodwa manje gcineni. Isokingane yami ngizokutshayina sini. Kodwa udoti vele wenza umuntu uyiqhela ukuthi uyinhloko yala ekhaya. Kodwa yena wenza kunjena nje kungenxa yafazi wakho. Manje ingane yakhe imikhokhela ushithi iyadayisa yini? Uyadayisa yini? Ngiyona ingane yami yakhokhela nangu umuntu wakhokhela nangu. Cha. Ingane yakho uyakhokhela ukuthi ilale nomunye umuntu. Iyadayisa yini? Uyadayisa yini Cha yakhokhelwa bani? Uyadayisa yini ngomzimba wakho wena? Kahle umuntu oyinkinga la baba kuyo yonke lento. Uye lo manikiniki lo mfana. Kodwa wena ke njengomuntu omdala ukhuluma ngani nami njengenhloko yomuzi? Baba. Sebuchithekile vele igayi. Kanti lana Ntombi kaSithathi. Kodwa besisemthembile. Ingane emizingane emahlazweni ngoba lihlule ukusinda lomndeni. Ingane yakho ihluleke ukuyibamba isimilo sayo. Akwazi ukuthi ungasola thina la ekhaya ngenxa yengane yakho engabanga nasi isimilo. Izothanda nomuntu izolala nomuntu oqina igceke la ekhaya. Matapudaka. Ingane yakho uyikhulise kahle ifundise
yenzeke egcekeni labani yenzeke egcekeni labani yini engahlula ngokuthi ngikhulume wena yini owizelela ekhaya wena ntombazana usuyidosha nje usuyinto eginqwayo nje kulo muzi yathini wena mina wena ungena ekamereni lalapha Angithi njengoba ngikade ngichazile ukuthi ekamereni mina ngingeni ekamereni lalapha. Ngizwa ngathi ngikhuleka. Hayi. singamcini la umntwana wena sibu ngani yami ya mama khuluma mfana uthi ingane yami engenasimilo kanti vele kwahlangene ngayo umshini wakho awusebenzi yini hayi ngoba umshini wami ungasebenzi baba inkinga engibhekana nayo usathi ngisasela esikole ngadlingula ingane shothi asiyangikhuluma yangasese manje bengifisa namkulala naye kodwa bengingakwazi iyaphola yona kodwa kusanesilonda esikhona nje esikhulu esingakaphola. Oh, ngihlangana nengane yami ukuthi ingane yami kufanele ukuthi ngixhaphaze. Cha, fanele icace lena. Akanasi isimilo lo. Cha. Baba noma kunjalo noma kuthiwa bekunjalo njengoba lo ewumfazi kalo bekumele ukuthi kuhlalwe phansi leyo nto leyo sekuthi ngoba nakhona isilonda into ya forever yini kuhlale bani phansi kufanele ihlale bani baba ingakho ngithi thu angithi wena bewazi ukwenzakalani wena baba sikubizile la sikubizela ukuthi solungisa isimilo sengane yakhe edlakadlaka ngithi ngihlulekile ukulungisa eqaleni ke ingakho sibiza wena ngoba wena mhlawumbe uyakwazi umnyombo wengane yakhe engakwazi ukuyiphatha wena bewazi inkinga yengane yakho angithi wena nanihlangene ngayo ukuthi kwenzakaleni ngengane yami kodwa manje ke ukhulele umithi soba You have to take one fast. Now, my baby, man. Balungikhombise ukuthi ulimele kangakanani. Akulungile. Uvezele nje khona. Mawuzoyiveza phambi kwabantu yini? Upho njani? Mhlambe ungivezela ngayo lento yakho. Uphethe ivila lento. wena noSihle thatha wonke amasaka nakho siyahamba sekhaya namhlanje Kukho ke la ngiyakhona mina. bese siwutshela nawe lalela ujwayele khuluma phela baba ukhuluma kakhulu angithi wena ubaba onesifundiso naye yaphendula phambi kwethu yabona ukuthi vele imfundiso ayikho ekhaya Sibusiso cela ungangilimazi baba Sibusiso hayibo kwenze njani ngizokubulala Baba ke sibusisi angitho noma abore manje yasenzela wenza yonke okay umqaqe shethi asikhathi manje ukufana khethe umkhethe umkhodo umkhethe umkhethe isitini umkhethe isipha kanjani hayi ngimkhodo lamanqabi ndoda namhlanje belelo ubaleka thula wena okusho ukuthi umthetho wakho ufisho omkhulu awutholakali lento yenza kusho ukuthi yini ube isigebengu umthetho wakho awahlanqana lokasi mina ngishawu 5 la athi sophapha kakhulu mina ngizoshuta kenzweni mfana animkhiphe le cellphone yakhe la khona sobona ukuthi la
Gweleni la obanade kufonelana na. Yeah, sure. Stop, man. Shoteka ukuba uyithatha le cellphone. Vula masinya lo phone. Ufake lo kanti. Ubale ntasho thina. Mina ngiyakuphendula manje ngiyinkomsana nodwa la. Khuluma yena lo. Angithi vese ukhona. Khuluma. Hlela ngale wena manje. Ongenza umngane wakho nje manje. Uyanqinda impela. Ifusa kusondelela ngalana awuzwani ngani? Sondela. Wendoda, sondela. Sengibuza kokugcina ubani lo? Le ntombazane le engathi seyithanda ukuba inkinga. Le nto le nto kuniyibonisana nobabili la. Yini thina ningasibonisi lo? Kwaba inkinga le ndaba le ntombazane. Hey, wendoda. Ungabuzwa kaningi. Wale ntombazane osefeza amazinyo naye lapha. Khuluma na man. Nasihle. Asiye ngonosihle wena. Wamdlungulela nokwazi. Wamdlungulela nokwazi. Ngithunyiwe. Wawuthunyiwe. Umsusa isibhamu. Ophina mfana wawunjani? Wawuthunyiwe. Wawuthunyiwe ba. Wawuthunyiwe ba. Khuluma man. Ngithunyiwe mama. Mama, Ngithunyiwe mama. Unamanga lento, unamanga unazi. Unamanga man. Okuthi uthatha mama lo ekhaya, uyamazi entubani. Uyakushisa ngala ayile khona manje. Khuluma ngiboma ekhaya. Angeke sikwazi ukuthi singayixazulula kanjani. Usekhulumela umfana. Kodwa ke majola ayikho nathi into esingayenza. Usungasinikeza ikhadi lethu sihambe siyojabula. Mele ngabe kade ngayibona le nto ngani. Angikhohle ukuthi yini inkinga mangabe ngilwa nale impi yale ngane yami yadlula. Uyafutheleka uyafutheleka. Kodwa ke kulungile akusenani. Uzodila naye. Nina madoda. Akho khadi ngizolithola la. Njengoba benehlane enyuka la nezimoto zami nifaka upetrol ningabuyi nanelipo. Hambani. Imali yenu noze niyithole mhla kubuza ngazi muphi umongameli oyobe busa ngaleso sikhathi nokuthi owakuliphizwe. Hambani. Hey baba. Unjani ukhuluma iqede. Bese umenza njani lo muntu? Usangene lo. Sifuna ikhadi lethu thina. Hayi lo sengimxolele. Into engizoyenza nje mfana wami wona ngizokuhambisa ngibeke kude kuduze nakini. Ngizosala ngidile nale nto. Ngiyabonga baba. Qaqe. Nice for. Qaqe. Thatha le nto. Manje nani madoda nivuma ngempela singathola ikhadi. Yakufana ngenze kufana ngishaye. Susala masipho ngikhona ngawo ngiphuma ngihambe.
Thabiso Production. It's lit.